Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah. Ukuthula kube kini nonke nomusa nezibusiso zika Allah zibe phezu kwenu. Ngempela ngeqiniso ngesiminya udumo lonke lumfanele uAllah. Lalela ke. Ngicela ukuthi niyeke ukungibiza ngephilosopher. I'm not a qualified philosopher. I did philosophy, but I'm not qualified. I don't have a portfolio or a degree or a diploma ebonisayo ukuthi I'm a qualified philosopher. So, yekelani ukungibiza ngephilosopher ke. Ngicela niyeke ukungibiza ngeanalyst. I'm not a qualified one. I did analogy, but I'm not qualified. Ngicela ukuthi niyeke ukungibiza ngetheologian. I'm not a theologian. Ngiyenzile itheology, course ye-theology, but I don't have any portfolio ebonisayo. So please, ngicela niyeke ukunginikeza imendlela ezingangifanele. Ngiyabonga, ngiyacela, ngiyabonga kakhulu isupport eninginikeza yona bantu bakithi. Kuyangijabulisa lokho. Kuyangijabulisa mangibona abantu bephenduka belibona iqiniso bethatha iIslam. Kuyangijabulisa mangibona lokho, abantu bebona iqiniso. Abantu bangabheki ukuthi sitshelwa ubani unani, kodwa babheke ukuthi lo ositshelayo usitshela ini, ubufakazi anabo bungakanani. Ngiyabonga kakhulu. Nkosi yomi sinibusise, inivula amehlo, inivula ingqondo, niphume ebumnyameni nihambe ekukhanyeni. Lalela ke. Ngimfune uJehova ngaze ngamthola. Kwasuka lokho. Ngimfune uJehova ngaze ngamthola. Ngitholile ke ukuthi uJehova, njengoba kuthiwa umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, cha amanga layo. Umhlaba ungokaYahweh, hayi okaJehova. UYahweh is Hebrew, uAllah is Arabu, umvelinqangi isiZulu, uRamasedi isisuthu, uQamata isiXhosa. Kusakhulunywa ngomdali oyedwa, kodwa uJehova uhlukile. Lalelani ukuthi yini ngithi uJehova uhlukile. Umdali, umvela kuqala, umvelinqangi, uQamata, uRamasedi, uAllah, uYahweh akabonwa, kodwa uJehova wabonakala. Yingawo ngithi akukabi yena lo esimkhonzayo. Vulelakho nawe iHubo 18. iHubo bani? iHubo 18, amaHubo 18. Ulalele uqale kuverse 6. Uze ukuthi uDavide uthini. Ukhuluma ngomuntu ambonile, uyamchaza ukuthi umbone enzani. Akuyena ke umdali loyo, kodwa uJehova. Lo abasibhayizisa ngaye benza ngathi umdali. Lalela ke 6. Ekuhluphekeni kwami ngambiza uJehova, ngakhala kuNkulunkulu wami. Ukukhala kwami phambi kwakhe kwangena ezindlebeni zakhe. 7. Umhlaba wawususamazama wadikizela, izisekelo zezintaba zathuthumela, zagubhuzela ngokuba ethukuthele. 8. Kwenyuka umusi emakhaleni akhe. Uzwile? Kwakuphuma intuthu emakhaleni kaJehova. Yingawo ngithi akuyena lo thina esimkhonzayo, ngoba angeke uDavide akhulume ngentuthu ebe engayibonanga iphuma emakhaleni akhe. Lo uJehova unamakhala, angithi uyezwa, unamakhala, kuphuma intuthu kuphi? Emakhaleni akhe. Nomlilo odlayo emlonyeni wakhe. Lo unomlomo, kuphuma umlilo emlonyeni wakhe, uJehova loyo. Awamalahle avutha kuye. Wathobisa izulu wehla, obumnyama babuphansi kwezinyawo zakhe. Ngithi yezwa ke? Wakhwela
phezu kwekherubi. uJehova wenzani? Wagibela phezu kwekherubi. Ikherubi ingilosi. Wagibela kuphi? Phezu kwekherubi. Wandiza. uJehova wenzani? Wandiza egibele phezu kwengilosi. Akabi-ke yena-ke lo thina-ke esimkhonzayo. Lo wabonakala, ngasho nokuthi ubhemgwayo ngoba kuthiwa wayephuma intuthu emakhaleni, umlilo uphuma emlonyeni wakhe. Akuyena-ke lo esimkhonzayo, ngimtholile-ke uJehova. Ungaqhubeka-ke wena Jehovah's Witness-ke umkhonze-ke uJehova-ke loyo. Mina ngingasho ngingahlonizi ngithi uJehova usathana, ngoba naku kuthiwa uphuma intuthu emakhaleni nomlilo emlonyeni. iQuran mangiyifunda ithi usathane wadalwa ngomlilo. iQuran ngitshela kanjalo. Ngingasho-ke ngingahlonizi ngithi lo okukhulunywa ngaye la udalwe ngomlilo, ngoba naku besitshela ukuthi kuphuma ngisho intuthu emakhaleni akhe. Lo unamakhala, unomlomo, kuphuma nomlilo emlonyeni wakhe. Angibonge. Bonga kakhulu. Nkosi nibusise.